Ake siphawule okokuqala ngqa after Khuzane's white wedding. Asesifikile ke somafa sizophawula ngomshado omhlophe kaKhuzani umfo kaMpungose. Nako siyokusho ingane zakwethu okokuqala. uKhuzani umfo kaMpungose is very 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 intelligent. Uzobuza ekhaya ukuthi why Mr Mafa usho ngalolu hlobo. Why uthi uKhuzani uhlakaniphe ngendlela eyisimanga. Lalela mfowethu ekhaya. Uyabo uKhuzani okokuqala ukwaze ukufihla umuntu athandana naye 10 years. Kukutshelani lokho ngoKhuzani? uKhuzani simbize ngawo wonke amagama ongawacabanga, amagama amabi, amagama anobusathane. Ebizwa ngokuthi akanantombi, wake walala nobani uKhuzani. Kuningi obukushiwo. Mina ngqina ukuyibiza ngegama lenhlamba ngoba mina ngifundisiwe, ngiyahlonipha yabona. Ziningi kodwa izinhlamba ebezibhekiswe kuKhuzani umfo kaMpungose. Abanye bethi uyisitabane, abanye bethi uthwele, ulala nenyoka, soze waba nomfazi. Akhulunywe amagama amabi ngoKhuzani umfo kaMpungose. Kodwa alukho nolulodwa usuku noma alikho nelilodwa ilanga lapho uKhuzani wakwaveza umuntu athandana naye ngenxa yokubaselwa amagama esiwabhekise kuyena. Thulile umfo kaMpungose wabekezela. Ingakho ngithi mina uKhuzani umfo kaMpungose is very very intelligent. Lalela-ke, ngosuku laphaya usuku le-white wedding, wonke umuntu njengoba sizwa ukuthi uKhuzani yashada ubefuna ukubona ukuthi uKhuzani ubalo oshada naye ngoba asiyazi intombi kaKhuzani. Hlezi simbona-ke veza iy'ngane zakhe on social media. Siyazazi iy'ngane ukuthi unazo, kodwa ukuthi uyizala kuphi, hayi. Akekho umuntu obazi ukuthi uKhuzani iy'ngane zakhe uyizala kuphi lezi iy'ngane alokhu ey'veza. So wonke umuntu-ke belangazelela ukuze abone lo muntu uKhuzani ayoshada naye. Buka-ke into eyenzeke. Buka into eyenzeke laphaya. Mese mdedela unkosikazi laphaya ngalolu suku lomshado omhlophe. Uthe mposta kuFacebook. Because bese sibhekile bafowethu, bese silindile, sibheke ngamehlo abovu, silindile ukuthi ubani oshada noKhuzani. Angikaze ngiyibone mina leyana. Leyanto sigcina koCristiano Ronaldo, ngoLionel Messi, kubaculi nje ke abaphesheya oChris Brown, yabona. Lento ukuthi umuntu aposte iposti in 1 hour isihlanganisa 100,000 wama likes on Facebook. Sigcina koRonaldo leyo nto leyo. Wayevele shilo-ke kwi-album yakhe edlule ethi ngiqhatheni noRonaldo. Sikubonile-ke lokho ukuthi hayi weprofeta methi ngiqhatheni noRonaldo. Uthe ayidedela lento lokhuzani le post kankosikazi wakhe. Hey, ayikaze trend into kanje. Yatrenda kuwo wonke ama-social media. Yatrenda kuFacebook, wena Instagram, wena Twitter, wena TikTok, wena YouTube. Yatrenda kuyo yonke indawo. Ayikaze trend into kanje. Hayi ngeke uKhuzani bafowethu inkunzi, uKhuzani futhi uhlakaniphile. Can you imagine if besimazi umuntu azoshada naye uKhuzani, ibingeke izitrende ngalolu yahlobo leyanto. The reason why itrende ngalolu hlobo ingoba besingamazi umuntu kaKhuzani, besingamazi umuntu ozoshada noKhuzani. So besilangazelela ukumbona lo muntu ozoshada noKhuzani. That is why ethe emdedela nje, angaze ngiyibone leyanto. Yatrend into, hayibo. That is why ngithi mina Khuzani is very intelligent ngoba
ukwaze ukufihla lo muntu wesifazane, and lo muntu wesifazane wakhe bafowethu asimncome nje simshayile ihlombe ukwazi ukubekezela. Siyazi ukuthi akulula ngoba i-artist leli ziningi iy'ngqinamba abhekene nazo lo muntu wesifazane kulo 10 years, kodwa awukwazi ukubekezela. Futhi sikubonge simncome futhi nanokuthi sincome nje nabazali bakhe ukuthi akekho naku-social media, ngoba ukube lo muntu baziwa, hey ngiyakutshela wena besizomnaphula on social media. Kodwa isizathu sokuthi silangazelele ngalo liyahlobo esilangazelele ngalo lento kaKhuzani ingoba besingamazi umuntu wesifazane wakhe. Wanenhlanhla weKhuzani, wanenhlanhla ukuthola umuntu wesifazane oyilolu hlobo nawe ekubeni uhlakaniphe ngalendlela ohlakaniphe ngayo. Siphinde ke futhi mfowethu sikubongele weKhuzani Mfampongosi, singomafa nje sikubongele, singabona ngisho abalandeli bakho mfowethu, sithanda nje ubuhlakani bakho singomafa, sisonke nje singomafa sihlangene, omafa abaphilayo nabangasaphili, yabona. Sikubongele mfowethu ukuthi kube nesipheko esilolu hlobo nokuyinto ke siyiqalayo emlandweni wala eSouth Africa esingakaze siyibone ukuthi umuntu aphekiswe ngalolu hlobo. Cawuthi inkomo mhlawumbe seziko-40 manje, imali asiyazi esekunikelwe ngayo, nezimbuzi nayo yonke nje into okunikelwe ngayo. Siyakubongela kakhulu Khuzani, lento ayenziwa ngisho amakhosi le enzeka kuwena njengamanje. Kuyasho ukuthi Khuzani, igazi lakho elobukhosi, igazi lakho nale nkosazane ke yakaMathenjwa inhlanhla nje enkulu ngendlela eyisimanga kule nkosazane yakaMathenjwa, ukuthi ibe nomyeni ofana nawe Khuzani Mfampongosi. Nawe nje kube yinhlanhla nje enkulu ngendlela eyisimanga ukuthi ube nonkosikazi ongathandi ngisho social media, ovumayo ukufihlwa iminyaka ngeminyaka, ethula imvula zikunetha, sikhuluma konke esikuthandayo ngegama lakho, kodwa sikaze simuzwe nakancane ethi vu lo wesifazane. Siyakubongela kakhulu ke Khuzani Mfampongosi. Maningi ke mfowethu besingawasho amagama, kodwa nje bengithi namhlanje angizoncoma nje mfowethu ubuhlakani bakho. Sithi kunina nonke inkosi ithela umusa. uNkulunkulu Khuzani angathi angakukhulisa mfowethu, qhubeke uye phambili ngempilo, qhubeke mfowethu uhlonipha abantu njengoba ubahlonipha, uqhubeke mfowethu uthobela abantu njengoba sibona nje abantu bekuphikisa ngalendlela abakuphikisa ngayo, kungenxa yobuntu bakho, kungenxa yokuhlonipha abantu. Asibonge kakhulu izingane zakwethu. Nkosi ithela umusa.